Oh, Mathebula. Wemakathi. Baba, Awungitshela. Uphi lo mntwana? Kanti lelanga selishona. uyazi baba wabuza umbuzo. Lo mntwana uyagula. Unamaphupho. Bese kufikela nangokwesaba. Uyagula. Oh. Kusho ukuthi ungena imimoya. Hey, angazi baba. Kodwa ngokubuka kwami sengathi kuyiqiniso. Kusho ukuthi umntanami lona amaphupho lakhe amkhathaza kakhulu. Umlenze womntanami ubuhlungu. Uyahluleka nokuvuka ekuseni. Uyagula. Makatheni. Mina ngibona ukuthi kungcono ukuthi thathe lo mntwana simuse sangomeni. Mhlawumbe isangoma lesi ngaba khona usizo. Kungcono baba, umntwana simse esibhedlela. Mhlawumbe odokotela bazomsiza. Uthiyazizwa kahle. Simse kodokotela. Kodwa lo mntwana ebephethe isifo sesintu. Mina kungcono ukuthi ahambe olashwe isangoma ngoba isona esazi kangcono ngesifo sesintu. Kodwa baba, uma uqinisile, ayikho indlela ezophilisa uthini. Ngaphandle ukuthi thina simthathe simise kumfundisi. Umfundisi mesiyamthandazela. Ha ndoda, ngithi mina ufanele aye sangomeni. Awulashwa ngesintu. Njengoba mina ngiyumZulu nje. Yabona ke kusasa mina noNyoko sizohambisa simuse sangomeni. Mama, sengiphindile futhi ngaphupha inyoka ingithandela. Angazi uma uyabona inthembi ukuthi uyagula. Isangoma sizokusiza. Esengobeni mama, hayi. Ngiyesaba. Tanami Thembi, angazi uma uyabona nithi uyagula. Isangoma sinokuthi sikusize kakhulu. Ngiyesaba sangomeni mama, ngifuna ukuya. Uyazi ukuthini? Ubaba wakho ugcizeleleke ukuthi angikuhambise ngikuyise sangomeni ngoba uyagula. Ya, Laba sesithola yini? Hayi khona sesiyafika zama ukutoda abangani bami. Izangoma lezijayele ukuthi uhambe. Kodwa ngiyethemba mina lokuthi uzokuthola ukuba ngcono kakhulu esangomeni mntana. Woza ngane yami. Kambe ngane yami. Sesofika esangomeni. Akhosi. Hey! Akhosi, kulekile.
izindaba zakho makhosi. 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 Hayi. Lo mntwana engisengayile ekhaya. Makhosi. Thanthan sizabo. Siyavuma. Thanthan sizabo. Makhosi. Ethwe. Kaba phansi. Makhosi. Athi uma ningamlethi lapha lo mntwana. Mina ngizomlapha. Ngeke aphile. Makhosi. Thanthan sizabo. Siyavuma. Makhosi. Ngicela ukuthi ningilethele lo mntwana emva kwamaviki amabili. Nangizwa Makhosi. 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 Hey! Thanthan sizabo. Siyavuma. Makhosi. Hambe kahle impela. Yazi kodwa baba noma mina ngifuni ukuya esangomeni. Lela mntanami, uzokwenza lento ishiyole isangoma. Emva kwamasonto amabili uzoya kusona. Uyezwa? Hey, haya. Hey, zashtuka hizo. Jembe, ngicela ungisize ungibambisele isibhodo. Jembe, ngicela ungisize ungibambisele lapha. Pusha nje lesi. Uyasinde nalo nobhodo. Lungenile ngalapha. Ayingenile. Yazi Jembe. Nginenkinga la. Mina ngibona kungcono ungayi nje inhlobo kumina. Ungcono ukholele enkosini uJesu. Ngoba ukuya kwakho laphana nenkinga zizokwanda ehlale kuwena emahlombe nemoya emibi kuzobalula nje ukuthi ngivele. Thina sinovusi yakwazi ukuthi sisile. Zaphela inhlupheko. Kodwa ngoba ubaba nje ave funa ngiye ngomeni. Kumele ngenze njani ngempela? Uyabona ke mntanami. Ukuze uphile kahle. Nidluze ingene kahle phakathi wena. Kuzodinga ukuthi usebenzise lo muthi lo. Ugume balance. Uzohlanzeke kahle idluze. Lisebenze kahle ngaphakathi wena. Yangizwa? Futhi ke ngizozama ukuthi ke ngikugcobe ngalokho. Usuzokuthatha lokhu uhambe ukugcoba konke ke umzimba ngaphandle. Nakho. Lo muthi uzovikela imoya emibi ungahlukani nawo. Manje ukuze idlozi lakho isebenze kahle sokunika leli ngoba ngiyakuthanda uzophatha leli bhayi lami ngoba ngiyakuthanda ngifuna bonke abakithi bangene kuwena kanje phamisa isandla phakamisa isandla lesi ya manje hayi sungahamba ke manje uyothi abakugcobe lokhu phalaze ngala qedile.
manje usuzwa fika kuleli banga mntanami. Ngicela ukuthi amakhosi akhombise indlela nabakini abaphansi bakhombise indlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Makhosi! Makhosi! Manje inisake manje. Inisa. Enyongo le. Hey. Makhosi! Thwasalani. Makhosi! Ubukeka manje ngathi usuphilile impela. Hey. Manje njengoba usuphilile nje Thwasa. Amakhosi nabakini bafikile kimi ebusuku bangitshela ukuthi kufanele uhlatshelwe imbuzi emhlophe ukuze ngiphothule ngawo wakhele umnqwamba. Uyangizwa Thwasa? Makhosi! Uyangizwa na? Makhosi! Thwasa lami ke ngiyacela ukuthi manje uhambe uyo bakuphothe imiyeko yakho khona sengizokubizela ngaphakathi nje ngikunqwambeke ngifake inqwamba yakho usuba umgomo ophelele. Thwasa uThembi ngiyacela ukuthi ungene. Sengifikile Makhosi! Hayi ke. Sasifikile ke isikhathi esikhulu manje kuwena, ntombazane. Sengizokufaka inqwamba yakho. Makhosi! Ngoba manje isangoma esiphelele. Kanje. Sithi. Abone ke. Sithi ke. Sithi. Yeah. Abone ke. Yabona ke manje. Usisangoma esipheleleke. Akho konke manje. Thala. Lokho. Nakho. Manje. Ngeke usaphinde uyidle ingulube. Uyazwa? Makhosi! Ngeke uphinde uyidle imvu. Uyazwa? Makhosi! Ngeke uphinde uyidle imphumba. Uyazwa? Makhosi! Bake ntokazi. Bake manje. Yes, indlela esenginesizungu ngayo. Angazi udade uthi uzobona lapha ngomini. Uthi yazi khona into mina engisolayo. Angithembi ukuthi uzosina. Kodwa yena nje baba wayemisaphi khona nje lapha emngomeni lo. Ukuthi yabona ubaba ukathatha izinto isikhathi esiningi ngendlela lenezulu. Ngabe ngiyeza mhlamba kuba wamthatha wamisa kubafundisi. Ukuze abafundisi bamchanazele basebenze kuyena ngamandla kaJesu. Ngabe kezwakalani ngakho? Enzima lento. uThembi waba yiso isangoma. Wanikwa indlu yakhe yokusebenza njengesangoma waqala-ke ukusiza abantu njengokujwayelekile. Kepha inkinga yayiyinye ebe imphethe. Amaphupho awaphelanga kuye. uThembi wasebenza izinyanga eziningi njengesangoma. Kepha wabengaphilile kahle emzimbeni
wayegula futhi wayehlushwa uvalo njalo. Emva kwesikhashana waphupha amakholwa kanye nomprofeti. Sanibona. Khona. Hayi sikhona. Uthi ngiphethwe ikhanda nje. Indawo awulalanga yini? Ey, Ha? ngixoxela nje. Uyazi? Ngiphupha amakholwa. Umfundisi. Bangifaka izintambo. Banginika amanzi ngesitsha. Bangimbathisa izingubo ezimhlophe. Umfundisi uthe ngizosinda. Thembi, udade wethu wena. Yazi ngeke ngize ngikukhohlise. Yabona uSathane ukuphuphisa kabi, uyakukhohlisa futhi. Kuzofanele ukuthi umamukele uJesu. Kungenjalo uzohlupheka impilo yakho yonke. Uyabona Thembi? Ngizokutshela. Khola inkosi uJesu. Lama phupho akho nalemicabango yakho ivela kuSathane. Into wena kufanele ukuthi uyenze ukuthi uthandaze enkosini. Uzokunika ukusindiswa nokukhuleka emandleni. Lawa phupho akho ngokubona kwami indlela uSathane azama ukuthi akungene ngayo. Manje akufanele umvumele. Kufanele nje ukuthi uthandaze wena kuphela. Thembi, iBhayibheli lithi uSathane uyayiphendula ingelosi yokukhanya ukuzuza bonke laba abalile ubumnyama emehlweni abo. Kunjalo. Ngoba siyathola iBhayibheli lithi incwadi kaJeremiya 23 kuverse 25 kuya 30. Ngizwile ukuthi abaprofetha amanga egameni lami bethi ngiphuphile. Ngaloko bheka ngimelene nabaprofethi usho uJehova. Hayi, ngiyekeni. Sengiyazifanele ngenje njani? Ngibonisiwe, kufanele ngigcine iphupho lami. Awuthi ugodo ke. Ngathi kuyasinda ngigodi. Hayi awubo. Wemandla, Base kushone ngale. mandla. Singayibophela khona. Kodwa uyayibona indaba kaThembi, njengoba ngafuna ukuzwa nje. Uzohlupheka ngempela. Mina ngibona ukuthi ungcono uThembi simthandazele. Ngoba uma sithandaza inkosi uJesu yezwe. Uqinisile. Fanele simthandazele. Mase sithandazela nobaba noma.
Thembi. Wethembi mntanami. Qamuka ndodakazi. Qamuka ndodakazi. Ngibonisiwe mntanami. Kufanele wemukele lezi zambatho mntanami. Uthi nawe uyifaka. Amen. Amen mntanami. Alibonga. Ngaso uyifaka lezi zambatho mntanami uzothola amandla ngoba uyabona usemukeliswe amandla kamoya manje. Moya omhloluleyo mntanami. Awusezopula manje. Kepha uzokwemukeliswa amandla uthi nca ukhulela abagulayo basinde mntanami ngegama lenkosi mntanami. Uyabona ke manje na ke ngifuna ukuthi uqine ubakhulekele mntanami uyimele le ndawo kuyona ngoba manje uyabona mntanami umoya kaNkuluNkulu ovela phezulu usuphezulu kwakho qina kule ndawo mntanami. Uyabona ke manje mntanami ilempi yalapha emhlabeni lo ngesikhali akufanele ukuthi mntanami uyabona lesi sikhali noma ulala phansi noma uvuka uvuke naso mntanami inaso isikhali yemukela ndodakazi uyovula indlela ngaso ushaye zonke izitha yonke imibu ichithe ngalesi sikhali mntanami uqine sala kahle ke mntanami sengijahile sengiyahamba uyibambe le ndawo iqine mntanami sala kahle yebo ndodakazi. Thula ntombazane. Sengiyazi ukuthi nize ngani. Isithunywa sakini seyifikile kumina. Ihlushwa amaphupho amabi. Imoya emibi. Uzongisiza ngokuthi nginikeze intambo elihlaza. Uzongisiza ukuthi ngale ntambo elihlaza lena uyibhinqise ingane esincane njalo mayilala ingenzeki iphutha bese kuthi lilikhandela elibovu uyokuthi njalo uma ulala lilikhanyise ekameleni nilala kulo kuza kuthi lemanzi ayingcwele abusisiwe namanzi uyokuthi njalo uma kufanele nilale niwaphuze uma uzizwa ushaya uvalo uphuze bese kuthi uma uzolala uchela indlu yonke ngaphakathi nangaphandle ayingcwele lamanzi azokunisiza nihambe ukuthula. Kepha nakuwo amakholwa uThembi akakutholanga ukuphumula. Abaprofeti kanye nesithunywa sakhe esase simphethe asikwazanga ukumnika ukuthula emoyeni. Uvalo lwaluse lukhulumbambe njalo esakhathazekile. Into emphethe kabi kakhulu kwakufundwa neBhayibheli kuthandazelwa nabagulayo. Lokho kwakungezwani neze. Thembi kodwa ngasho Thembi ngalomngoma bakho. Buwa manje. Usiyaqhubhela. Lalela manje. Yabona lapha phezulu kune clinic. Maduzane netende lesonto. Asambeni manje ngizothola usizo khona. Nasibo! Woza uzosiza!
Hawu lo mfundisi. Mfundisi. Sizosipha ukuthi ushawa inyoka. Kwenze njani? Ushawa inyoka cela umthandazele. Awu. Nithe ushawa inyoka? Yebo mfundisi. Ndodakazi, sengiyakuthandazela. Ngamandla kaJesu Kristu, njengoba wena ushawa inyoka, sinda kusuka manje. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Na kanjani kusasa uzobe sephilile? Owakini lo mntwana? Yebo. Kusasa nimlethe enkonzweni. Kulungile? Yebo. Ngiyabonga. Sibongile. Kuzofanele bandla sizibuze ukuthi yiphi indlela elungileyo phakathi kwamadlozi noJesu. Lo mbuzo udinga ukuba siwuphendule. Uma sibheka lapha, indlela elungileyo iyona engaxazulula izinkinga ezisiphethe. Izinkinga zivela phi zona? Izinkinga zivela esonweni. Ake sibheke kancane lapha eBhayibhelini kuJeremiya 5:25 lapha ethi khona ububi benu bunichezukilisile nezono zenu zinenqabele okuhle. Aphinde uNkulunkulu abhale kuIsaya 59:2 lapho kufundeka khona kanjena. Kepha ububi benu bunehlukanisile noNkulunkulu, busithile ubuso bakhe phezukweni ukuba angezwe. Sihlobo sami, ngabe wena uyaya yini emadlozini ukufuna usizo na? Ungabe uya kubaprofeti? Ungabe uya ezangomeni? Kepha umphefumulo wakho ulutholaphi usizo ngaphandle kukaJesu na? Manje ake sibheke bathandwa eBhayibhelini kuMateyu 11:28 lapho uNkulunkulu esilobela ethi, zanini kimi nina nonke nikhathazelekileyo, mina ngiza kuniphumuza, nina niyakungidumisa. uJesu uyasimema sonke ukuba masilethe zonke izingxaki zethu kuyena, yena uyakusisiza. Yabona Thembi, uma umuntu efa uya ezulwini ngaso leso sikhathi, uma ekholiwe ethethelelwe izono zakhe. Uma engakholiwe futhi engathethelelwanga izono zakhe, uya esihogweni. Yazi, mina ngimbona njalo umkhulu. Esho kumina ethi ulambile. Thembi, akukho ukuthintana phakathi kwabafileyo nabaphilayo. Lento othi wena uyayibona akuyena umkhulu wakho, ingelosi kaSathane eziziguquka isimo zizenze zivele kwena njengomkhulu wakho. Umkhulu wakho kungenzeka abesezulwini, kungenzeka abesesihogweni. Kodwa abaningi abakholwayo bayasho ukuthi idlozi linguye ofileyo. Pho ubani ongasisiza? Thembi, uJesu Kristu akusiza. Sizokwenza nje, sizothi masifike ekhaya sithathe iBhayibheli, sihlale phansi sifundeni sizwe ukuthi lithini. Ake sifunde iBhayibheli encwadini kaLevi chapter 19 verse 31. Lalela Thembi ukuthi uthini uNkulunkulu. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakazi. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Uzwileke Thembi. Lokho kuzwile izwi likaNkulunkulu. Uzwe ukuthi uNkulunkulu akahambisani namadlozi. Kanjalo idlozi liyisitha uNkulunkulu nabantu abaphilayo la emhlabeni. Awu hayi. Kunzima, angizwisisi kahle. Yebo kunjalo. Kuthina abantu kunzima. Kodwa mina noVusi sezwa kancane ekuqaleni. Kwasho ukuthi ke sanathi nje sakhetha inkosi uJesu konke kwasikhanyela. Kholelwe enkosini Thembi. Izokusiza impela. Hawu, sengicishe ngakhohle. Namhlanje isonto. Ake siye ngasendlini yesonto.
Kunabantu abaningi abacabanga ukuthi bakhonza uNkulunkulu kanti badlala uSathane. Ake sibheke kancane lapha eBhayibhelini kwiZaga 14 verse 12 lapho uNkulunkulu ebhala ethi kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu kepha ukuphela kwaleyo ndlela ukufa. Yebo, abaningi basendleleni engalungile ngoba abaliqondi iBhayibheli. Uma sifunda ukuliqonda iBhayibheli kufanele na kanjani siqonde umehluko phakathi kweTestamente elisha eTestamenteni elidala ngaphambi kokufika kaJesu. Abantu babehlaba ukuba bageze izono zabo. Kwatholakala ukuthi igazi lezinkunzi namathole lalingeke ligeze ngokwanele izono zomuntu. Ingakho uNkulunkulu abona kufanele ukuba athumele imvana uJesu Kristu ukuba eze azogeza izono zelizwe. Ingakho uNkulunkulu athumela uJesu Kristu ukuba eze emhlabeni ukuzosindisa izono zabantu. Ake sibheke eBhayibhelini kumaHebheru 9 verse 12 lapho uNkulunkulu eloba ethi wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungegazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhululwa okuphakade. Siphinde futhi sibheke kwabaseRoma besithathu verse 25 lapho kulotshwe kanjena ammisileyo uNkulunkulu abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe kubonakalisiwe ukulunga kwakhe nokuyekela kwezono ezenziwe ngaphambili. Amen. Ngakho ke asingayinaki imhlatshelo yempahla. Cha, masiyeke phansi. uJesu waba ngumhlabelo kanye. NgoJesu kwaphela imhlabelo ezilwane. Yebo, izinto eziningi zaguquka ngokufika kukaJesu Kristu. Leli balazwe likhomba ngokusobala okwakwenzeka ekuqaleni eTestamenteni elidala uJesu engakafiki naseTestamenteni elisha uJesu esefikile. Ngaphambili uJesu engakafiki uNkulunkulu wathumela abaprofeti ukuba kube yibona abaletha imbiko, yibona futhi ababikezela ukufika kwakhe. uJesu manje usefikile. Ekufikeni kukaJesu akusadingeki ukuthi thina sibonakale futhi sisasebenzisa igazi lezilwane. Ake sibheke laphana kubaHebheru bokuqala kuverse 1 lapho uNkulunkulu eloba ethi uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi ekugcineni kwaleminyaka ukhulumile ngendodana enguJesu Kristu. eTestamenteni elidala kwabe kungumoya oyingcwele. Nanamhlanje kusenguye umoya oyingcwele. Kepha hayi isithunywa noma ingilosi. Namhlanje akufanele ukuba sishise impepho uma sifuna ukuxhumana noNkulunkulu. Kepha uma sinoJesu ngaphakathi ezinhlizweni zethu, umthandazo wethu uyafika kuNkulunkulu. eTestamenteni elidala uNkulunkulu wabe ehlala ethempelini. eTestamenteni elisha uJesu esefikile. uNkulunkulu kasahlali ethempelini. Ake sibheke lapha yana kwabaseKorinte besithathu verse 16 lapho uNkulunkulu eloba ethi anazi yini ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya oyingcwele ungaphakathi kini. Kusekhona omunye umehluko phakathi kweTestamente elisha neTestamente elidala. Engakafiki uJesu bonke abafana babesokwa. Emva kokufika kaJesu bonke abantu babizwa ngabantwana bakaNkulunkulu babhabhadiswa. Yebo, kufanele siqonde ngempela ukuthi yini umehluko eTestamenteni elidala naseTestamenteni elisha. Singabambeleli ezintweni okungenzeka kuba kazisadingeki esezidlulelwe isikhathi eziseTestamenteni elidala. Ake sibhekisise ukuthi namhlanje sesiyaqonda ukuthi umhlatshelo noma ukuhlaba izinkomo
nokushisa impepho kakusadingekile. Ake sibheke lapha encwadini kaTimotheyu wesibili ivesana lesihlanu lapho uNkulunkulu eloba ethi ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu lowo nguJesu Kristu kuphela. nguJesu kuphela othethelelayo, nguye yedwa osindisayo. Zihlobo zami, umuntu ngomuntu okhona lapha ethendeni namhlanje noma ubani uyoziphendulela kuNkulunkulu. iBhayibheli lapha liyasho lithi yibo bodwa abahlanziwe ngegazi likaJesu Kristu abayosindiswa. Futhi masibhekisisa lapha kuyasho ukuthi uJesu ungumhlatshelo wethu, wahlatshwa kanye nje kuphela kwaba lithethelelwe igazi lethu. Eminye imihlatshelo nezimpahla kakudingeki. Sonke sifanelwe ukuya kuJesu. Ake sibheke lapha eBhayibhelini kuJohane 1:12 lapho uNkulunkulu eloba ethi kepha bonke abamemukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Ake sibuye futhi sibheke kwisambulo sesithathu verse 20 lapho uJesu ekhuluma ethi bheka ngimi ngasemnyango nginqonqotha, kulowo ozwa izwi lami avule umnyango ngiyakungena kuye. Inkosi uJesu iyakubiza namhlanje. uJesu uzokukhulula zonke iziboshwa oboshwe ngazo. Uzokukhulula emandleni esithunywa esiwumoya omubi. Uzokukhulula emandleni amandiki namandawo aziguqulayo azenza izingilosi zokukhanya kuwe. Ake sibheka kuJohane 8:36 lapho uNkulunkulu eloba ethi uma indodana uJesu Kristu enikhululile ningaba khululiweyo. Wozani kuJesu. Bonke abazinikelayo kuJesu namhlanje mabeze phambili baziveze uNkulunkulu abe nabo. Sukumani. Woza ngapha. Nisondela kancane baba. Abanye sebengakhululeka inkonzo isiphelile. Lalelani lana abathandwa benkosi. uJesu nguyena mkhululi weqiniso. Noma ngabe sisazohlupheka kulomhlaba njengoba sihlupheka nje, kepha yena uyasithembisa ukuba angasoze asilahla. Manje nina senithe namkhetha uJesu. Sesizothandaza sonke nina nizolandela emva kwami. Uma sithandaza sizoqalekisa yonke imimoya emibi engena phakathi kwenu njengamadlozi nanjengezithunywa. Mfundisi, ngawubuza umbuzo na? Yebo ndodakazi, ngawubuza. Mfundisi, ngaqalekisa kanjani okhokho bami na? Impela mfundisi, sithanda ukwazi kungenzeka kanjani lokho. Lalela kahle ndodakazi, ngizokuchazela kahle. Okhokho bakho basezulwini noma esihogweni. Abezwa lutho, abakwazi ukuzwa. Kodwa singaqalekisa omoya ababi abaziphendula okhokho bethu. Isithunywa sizenza umoya oyingcwele, kepha asiwona umoya oyingcwele. Kodwa amakholwa ayazenza izinto eziningi ezilungile ngamandla esithunywa. Kunjalo. Kodwa ke ake sibheke ukuthi lithini izwi lenkosi encwadini yabaseKorinte 11:14. Lifundeka kanje na. uSathane uziguqula ingelosi
yokukhanya. Awu, isithunywa asona umoya kaNkulunkulu. Cha mntanami, isithunywa singumoya omubi. Mfundisi, ngifuna umoya kaNkulunkulu, hayi isithunywa, ngisize. Kulungile mntanami, ngizokusiza egameni likaJesu. Khumbulani, uma umuntu ekhonza uNkulunkulu, ngeke akhonze isithunywa kanye namadlozi. Uma nina nikhetha uJesu namhlanje, yazini ukuba nizohlukana nemimoya emibi, imimoya yenu. Lalelani kahle. Namhlanje ngifuna sishise zonke izintambo ezisemizimbeni yethu nemithi ngaphambi kokuba sithandane. Ngicela ngizwe kahle. Njengamanje sizophumela eminyango. Ngifuna sishise zonke izintambo nemithi engasibe khona emzimbeni yethu ngaphambi kokuba sithandane. Asambeni. Abanye bami ngapha. Manje-ke ngizokhipha yonke imchilo nentambo sishise la. Lalelani nje, konke manje kufakeni lapha emlilweni sikushisa. Masiguqe phansi sithandaze. Ngizothandaza nonke ngemva kwami. Jesu, ngiyakholwa ukuthi wafela izono zami. Jesu, ngena enhliziyweni yami. Jesu, thethelela izono zami. Nazo zonke izono zabazali bami. Nokungamlaleli uNkulunkulu. Ubudakwa nakho konke ngikonileyo phambi kwakho. Amen. Phakamani sibuyele enkonzweni. Oh, nkosikazi. Wena. Wena ugazayo. Hawu. Sanibona manje ba. Basabona madodana. Nabe kanjani kodwa? Nasambe kahle. Ipho inyamazana manabe kahle. Awuvuze ededelile. Hawu baba, ngisindile. uJesu Kristu sengisindisile emandleni emoya emibi nekaSathane. Uzama ungitshela ukuthini? Usho ukuthi ngeke usaba isangoma? Wena nabafowenu sengithathe lo moya omubi ukuba amakholwa izoletha umkhokho omubi la emzini wami. Mntanami, kodwa usucabangisise kahle. Amadlozi azosiflathela. Cha mama, sengicabangisise kahle impela. Ngizamile yonke indawo, angilitholanga usizo lempela. Ngizamile ezangomeni, ezinyangeni, angizange ngilithole usizo lempela. uJesu Kristu ukhululile umoya wami. Ngimamkelile uJesu Kristu njengomsindisi wami. Cha, uqinisile uThembi. Mina nje iyodwa into engizoyicela la ekhaya. Ukuthi nje uThembi uJesu esemkhululile nje emandleni kaSathane. Wena mama, nawe baba, niphenduke. Niphendukele kuyena uJesu Kristu. Uqinisile manje. uNkulunkulu uyezwa uma sithandaza. Bheka manje umsindisile uthini. Ngingathanda ukuthi ubaba noma baphenduke nabo bakholelwe kuyena uJesu ngoba uyena ongumsindisi. Gezandla.